Niyangizwa bazalwane? Haleluya. Haleluya. Kodwa nje udinga ukuza wena. Uqobo lwakho uzinikele. Hallelujah. Uze wena uqobo lwakho uzinikele. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba sonke sasiboshiwe. Ngiyakhumbula ukuhlabelela sasihlabelela kudala. Eh? Ngiyakhumbula ngangiboshiwe. Ngiboshiwe. Ngangiboshiwe. Hallelujah. Manje mina ngazi kulala makuthiwa ngangiboshiwe. Kuthiwa maye. Yeah. Kuthiwa maye. Bantu basitshela. Eh? Hallelujah. Uma ngabe usuthi-ke wafika uJesu, amen, wangikhulula ezonweni. Wafika uJesu, wangikhulula ezonweni zami. Hallelujah. Hallelujah. Ngimthanda kakhulu mese lithi dumisani. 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 Ngoba akakwazi ukufika ngalwethu ushintsho. Kodwa nasefikile bazalwane, ufika aguqule akhiphe inhliziyo yelitshe, afake inhliziyo kamoya. Glory to Jesus. Bese qubuka indumiso phakathi kwabo. Qubuka indumiso phakathi kwabo. Kwakuthi uBartimeyu wathi ukuba ngezwe, wathi Jesu ndodana yaDavide ngihawukele. Uthi uJesu ufuna ukuba ngikwenzele ntoni? Uthi ukuba ngibone Nkosi.